Yebo. Igama lami uNeo. Mina uMbalendle. NanguCrispian bra. Nifunani la? Cha, sikubona uJaiva lana. So sacabanga ukuthi sizocela ukuthi Hayi. nathi sifundise. Ah ah. Yonke lento le iphuthu bengamelanga ukuthi ningibone nje ngijiva la. Cha, siyaxolisa. Ujayiva. Ufuna ukujiva? Besifuna usifundise. Bengamelanga ukuthi ningibone ngijiva. Siyaxolisa, hawu siyacela kodwa bhuti. Siyacela bandla. Okay, kusasa. So kusasa sikhathi bani? Kusasa ngabo 4. Abo 4. 4 it is. Sobe sila, sobe sikhona ngithi. Yeah, After sobe school. sikhona. After school. Angeke Asingeke sizoza nabantu abaningi futhi kusasa. Siyabonga. Who's that? Sabonani. Hi, my friend. How can I help you? I'm looking for a house. Oh, you lost your house. Okay, leave your numbers. Now, when I see it, I'll call you. I know, like, I'm looking for a place to stay. A place to stay. A place to stay or a place to rent? Konke. Eh? All of them. All of them? Yes. How many are there? I mean, I want to rent You want to rent? and stay inside. So, how are you going to pay for this place? The way you look, man. Do you have the money to pay? Yes, I've got cash. I'm still working. Esh. Are you going to share or are you going to stay alone? We'll share. But listen, my man, ne? I don't need thieves here, ne? I don't need criminals. Ne? So, and I want my place to be clean. But can you afford? Yes, I can afford. Esh. Okay, come in. Ngitshele indaba zenu bafethu. Ayistory lesi. Eh bafethu kuneyinye indaba yini? Bafuna abantu abafuna ukujiva la uThulani eTroyville yakho. Bani ngifuna abantu aba interested. So uba interested bafethu. Ah, sure. Ukhona nje yami, ukhona. So ngifuna ukubona abangeke bekhona oba. Bekhona ukuthi bevele. Ah, why sisi? Sorry guys, sha mina ngeke ngikwazi ukunijoyina ne. Cause kwamele ngiyokhulisa uLily Junior. Wena I'm sorry guys, time is a luxury and it's something I don't have. Wena Cause ngihlala kude sisi angeke ngikwazi ukuza. Uzoba strong ne sokuphuzisa istone no. Okay bafethu ngo4 la eTroyville sizohlangana ngithi. Ah, next week uzoku-update. Hey. Hey, position, bafethu. Position. Parallel line. Okay, bheka ukuthi ngenza kanjani. Sibheke ne nathi angithi nawe uthi ume kanjani? Khona into e-wrong la. Yini wrong? Ngubani wrong? Wow. Ayithi siyajiva. Ya, kumelanga ukuthi inireze ngegcobo. Ah mfethu, uqala ngalo, uqala Ah, kimi. ngeke ngiqale ngale. Wena bazongibamba wena. Ah, relax nje. Hayi, mikini. La asirezi ngegcobo. Yezwa, mfana. Okay, esami ngizogcoka yimi. Ngiyazi ukuthi isigcobo sakho, kodwa la asirihezi ngegcobo. Esibala ngeke ungikhiphe isigcoko sami. Isigcobo sizokudistracta. Hayi, hey, mekeleni. Ewe. Eh, asinasikhathi sokudlala la. Asinasikhathi sokudlala. Nanibona ukuthi ugcwele ngokudlala. Umuntu ongafuni ukuriheza uzobuya. Hey, mina nothula. Mamelani. Sisaqala. Mele. Ngithe position. Kade sikuphi? Avimbambifika. Thina awusinaki, thina awusinaki ke, awusinaki. Hey, hey. Sesonke la practice, awusinaki. Angithi nizoyenza yonke lento le. Kanti why so? Nazi wawubamba. Wawunaka yena kakhulu. Okay, yazini ne? Oh, nize kusasa. Sala na. Sala na. Hey wena, hey hey, uza la. Ubuya. Hawu, mama, ngiyaxolisa. Eish. Ya, kodwa ngitshelanga mama ukuthi sesithola umuntu omusha ozosifundisa ukudansa. Ukudansa, ukudansa kwani? Wake wangibona ngidansa mina? Kodwa mama, lento engiyenzayo ngiyayithanda nje. Buhle, ngithi wake wangibona ngidansa na mina? Cha, mama. Cela uhambe ukhumula, ubuye uzogeza izitsha. Ha, mama, kodwa ngikhathele nje, hayi. Uzongitshela ngama dance dance dance. Wake wangibona ngidansa mina? I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, take it. Okay guys. Seku-right. Relaxani, ngiyanibona ukuthi nikhathele. But how was it? Bemnandi ne? Sure. Okay. Sobonana kusasa ke. Sure. Same time. Yeah, same time. Same place. Ebuhle. Bathatha into lezi two ubeke phambili. Hawu Thulane, awungitshele tu. Kahle kahle le style nalo mdanso uthathaphi, because like angikaze ngabona umunye umuntu ojiva njengawe. Ukhumbule phela mina I'm not education, yabona. Hawu. Phela le style, yabona. Like nokuzifoma sometimes mase ngicabanga ipast yami, yabona. 'Cause kudala impilo yami ay ngakhula kanzima. Hawu, manje awungitshele. Then out of bonke laba bantu wayekhetha ukufundisa abantwana ukujiva. Eish. Yazi impilo yami yonke benzima. Uthi ngikhethe nina, into engenza ukuthi ngikhethe nina ukuthi nginijayivise bekuyi-past yami. Bengihlala ngale eMpumalanga, emakhaya khaya, emalalane. Lapho bengihlala khona nomama wami nobaba wami. After ukushona kwabo, inhliziyo yami beyibuhlungu kakhulu. Bese kwafika umalume. Umalume wangithatha wathi siza ngapha eGoli. Masifika eGoli ngalahlekelwa umalume futhi. Bekumele ukuthi ngizame kanzima, ngifuna ama-piece job ukuthi ngikwazi nami ukuphila lapha eGoli. Ngacala ukusebenza ema-theatre, then kwabanzima nakhona. Sengazibona nami ngizirezela ngingedwa. Bese lapho wafika nina. Ukufika kwenu kungenza ukuthi ngicabanga abazali bami, 'cause uyazazi ingane zamanje, uma zingayenzi lutho zicabanga ukuganga, zicabanga ukubhema, phuza, abanye bayafa, bese abanye baya emajele. So ingakho mina ngikhetha ukuthi nginireyesise, nginifundise lama moves lawo esiwayenzayo njalo, into engiphilisayo. Ingakho ngikhethe ukuthi ngifundise abantwana ukudansa i-contemporary. So yiyo impilo yami, beyinjalo nje. Namanje nje inhliziyo yami ibuhlungu sometimes, angazi ukuthi ngizophelelaphi, mhlambe estradini, 'cause mina ngimazi ubabami. Ungakhathazeki, uzoba right, Thulani. Nathi sikhona, sizozama ukuthi sikuncede. Aneve uzophelela estradini. Hayi Buhle, kuzobonakala khona. Hayi, sogcina sikhala ngamane sijive. Why singajive? Because it's emotional indaba, yazi. Hayi. Ndlela ongithanda ngayo, ndlela ongihlonipha, ndlela ongibuka ngayo, ndlela uhlala ukhona, ndlela ongithanda ngayo, ndlela ongihlonipha. Bathungidlisile bathi korobe uma kuyintando anginavalo yebo ngiyavuma ikini lentando uma kuyintando anginavalo yebo ngiyavuma ikini lentando Ndlela ongithanda ngayo, ndlela ongihlonipha, ndlela ongibuka ngayo, ndlela uhlala ukhona, ndlela ongithanda. Ubani ngisagqoka? Hey, Thulani. Hey, who is this? It's me, my man. Ah, landlord. I'm good. Yeah, Thulani. Yeah. Yeah, as you can see that I've packed everything for you, ne? Yeah, why did you touch my private things, dear? Don't tell me what your private thing is. Now it's the third time now. You're telling me the same thing. Aye. I can't pick money from the trees, ne? Ah, I can't look, pick man. the leaves from the trees to pay for this place. No. I need money to pay for this place. you understand? No. I need money. You come all the way from Congo, yeah. You come and rule me here. Ah, yeah. No. Now you're talking nonsense. You Ah, have to pack this thing. marasa, phela. No, Ah, take yeah. this thing and go out of this place. Ah, yeah, no. I can't be hearing all your stories all the time. I No. need money. You I'll understand? pay the rent. Hey, Baba, this is Joburg, ne? I'll I pay need the money. rent. I need money. I'll find something to work, man. Ah, Yeah, you go and find that thing to cannot do this to me, Once man. you find that thing, then you come and stay. I also rent here, man. My friend, you have to go out. Don't you You have to go out. I need money for this place, you I'll pay understand? for this. I need money for this This place. is unfair, Hey, wait. man. Go out. Aye, man. Go this out. is not unfair. Go out, man. Wena. So, man. I Aye, need money man. for this place. I also paid rent, man. I go check. Aye. I'm gonna report you. Ngeke ngizophiliswa kaso, man. Angikakahluleki phela mina. Manje ngizogcina esitradini. Aye, man. Ndlela ongithanda ngayo, ndlela ongihlonipha, ndlela ongibuka ngayo. Ngeke usijoyine lana, siyariheza ngithi. Angeke ngisakhona Buhle. Thulani why? Buhle kwamele ngihambe Buhle. Thulani uyaphi? Siyakudinga nje. Anisangidinge Buhle. Mina Thulani, mina ngiyakudinga. Buhle kumele ngiyothela umsebenzi because into engiyenzayo la kusafana nje angidli nokudla. Kodwa uyasebenza nje na Thulani nalana. Ngiyasebenza kodwa into engiyiholayo iplate lokudla kuphela Buhle. Okay ke Thulani, what if ke ngitshela abantwana ukuthi sihlanganisele at least ama 5 rand sokugcwalisela ukuthi at least ukwazi ukudla ke. Buhle ama 5 rand angeke wanginceda ngalutho. I5 rand ngeke yangenza ukuthi ngibe umuntu ongcono. Kungcono ukuthi ngihambe nje ngiyofuna umsebenzi yabona. Kodwa mina Thulani ngiyakudinga nje. Ngiyazi ukuthi uyangidinga kodwa kumele ngiyofuna umsebenzi. Kumele nisale nirehearse maybe nizositholela ama performance nami. Buhle kwamele ngihambe. Thulani ngiyacela tu. Thulani ngicela ungangenzi so. Thulani ngiyakudinga. Thulani. Utheni? Imani khuluma. Utheni? Athini umuntu? Yini Buhle? Vula umlomo. Thulani uyahamba. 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 For good this time. Uyahamba Thulani for good. Hey Thulani! Bye bye, Thulane. Thulane sana. Bafethu. Ayenza kanjani lento? Ah, uthanda ukubamba kwakho nje. Phambili Thulane. Goodbye Thulane. Goodbye son. Mama sonke kanjani uyitshela ukuthi ubaba. Uyabona? Uku-avoid inkulumo nokuthi kungabi khona inkulumo ngizoyithatha. Ngizoyithatha. Buhle, Buhle. Hawu, Buhle. Buhle. Hawu Buhle mntanami nini ngisagcina ukuhleka la endlini? Awusafuna ukuhleka nami manje Buhle? We mama, ufuna mina ngihleke nawe? Ngingahleka kanjani mina mama ngakhululekile la ekhaya? Ngizohleka la mhla mama ungitshela khona iqiniso ngobaba man futhi lapho ngizohleka futhi kakhulu. Buhle, unobaba wena sisi. Unobaba. Mama khona umntwana onganababa kulo mhlaba. Wangibona umuntu wesilisa la endlini. Uyazini mama ngiyazi futhi ukuthi iqiniso libuhlungu aha mama. Buhle. Ya wena Buhle. Hey lo mntwana. Ya wena Buhle. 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 Ya wena Buhle. Cela uphume kimi. Vula la iminyango wena sizokhuluma lento oyikhulume manje la kimi. Ayikho into eseyikhuluma. Awubuhle phuma. Vula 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 sisi vula vula. Vula sizokhuluma tu. Mama mina nawe sokhuluma mhla uyimisele ngokungitshela iqiniso ngoba bami. Ngicela ungivulele ke sisi. Mama phuma kimi tu. Ngiyacela tunana sizokhuluma tu baby. Hamba mama ngifuni. Ithi ngimiyeke ashaye umoya kancane. Hey babe. Hi. Liz. Liz. What's wrong? Hi. First of all, you're late. And you don't even say that you're sorry. I'm sorry, Liz. My mom's car broke down, so I couldn't make it here earlier. Liz. What do you expect me to say? Say something. Something. That's not an answer, eh? I wasn't looking for that. Oh, well, please just drop that topic. Next topic, please. I've been meaning to ask you a question, though. Do you know that I have feelings for you? Oh, well, you know what? That's very wonderful to hear, hey? But then, don't you have a 2 rand for me? 2 rand? What do you take me for? Just relax. I asked for 2 rand and not a 10 rand. You deserve better than this. But then, that doesn't matter anyway. Wait here, I'll be back just now. Where you going? Yeah, Ah cha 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 cha. just take it, please. Hayi. Hayi. Angifuni imali yomuntu mina. Angikakahluleki. Oh, well, where were we? What is that about? What is what about? You just gave my money to someone I don't know. So, is there a problem? Yes, it's a problem because I gave it to you. Seriously? Well, you know what? You should learn how to care about other people as well. Does it mean that you care about me too? Duh, obviously. But you don't show it though. You know what? Let's just drop this topic because I don't have time for this right now. Ah, Liz. Liz, I'm sorry. Hayi bo chomi. Kwenzakala ngalo mntana? Awubumntana chomi. Ubuhle, awubona ukuthi kunjani, ungcolile like ngathi kasazithandi, kasaziphathi kahle. Like if umcomparisha nomamakhe. Umamakhe Umdala lo mntu for uba angaxhomekeka kumamakhe. Lo mntana lo if angajoyina abantwana ndingamenzela into ezibukwayo. Hayi bo wena umusa usho kanjalo. Kodwa nje uyambona fresh ngayo. Mhlawumbe nje she's still a virgin nje. Ha. Uyambona nje nawe fresh. I-virgin. Nikhuluma ngani manje ngama-virgin? Nenzeni ama-virgin? Hayi bo wena besikhuluma Ngena ngobuhle. The way nje. Ukhuluma ngobuhle? Awuzunamahloni. Bheka wena ukufaka omunye umntwana ingqondo mafika izolo wena soyakhuluma sokhuluma izinto ongazazi soyamazi ubuhle wena. Eh soyamazi. Thatha lezi zinto zethu, thatha lezi zinto. Hambani. Ngizonishaya. Buhle. Mngani wami. Yo, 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 yo. Balibele bakhuluma ngawe kanti unje vele mngani wami. Buhle, ukhalelani kwenzakalani mngani wami? Cela uhlukane nami dawubona ukuthi ngiyafunda. Buhle kwenzakalani? Ufundani Buhle? Mara incwadi yakhe i-upside down uyakhohlwa ukuthi wena grade. Buhle. Bengisacabanga. Buhle ngiyacela ngicela ukhulume nami Buhle kwenzakalani ngawe? Buhle ngikhathazekile ngawe umngani wami Buhle ngiyacela ngicela ukhulume nami. Uyazi ne. Ngicela nonke nihlukane nami. Hlukana nami, angifuni ukuzwa next. Buhle. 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 Mngani wami. Kelong ithanda ngay, kelong ihlonipha, kelong ibuka ngay, keluhlalo khona, kelong ithanda ngay, kelong ihlonipha, bathungizisile. Basi korobe umaguyintando anginavalo yebo ngiyavuma igibilethando umaguyintando anginavalo yebo ngiyavuma igibilethando Kelong ithanda ngay, kelong ihlonipha, kelong ibuka ngay, keluhlalo khona, kelong ithanda ngay. What's wrong? Can you please hug me? Buhle, please tell me what's wrong. Zinhle, you taught me how to dance, taught me how to love, taught me how to take care. But there's this one thing that you never taught me. Never taught me how to forget. Could you please take my hands? Let's go. Sawubona mama. Mama bengithi ngizo-introduce umngane wami uZinhle lo engidansa naye. Buhle, Buhle. Bokuwama-dance sotshontsha abantwana babelungu manje baletha la ekhaya. Awuboni ukuthi umlungu lo uzosibizela amaphoyisa wena Buhle. Mama kunani ukuletha abantwana babelungu? Buhle, sizoboshwa umntwana omlungu phela lo Buhle. Buhle waye mara ungilethela amacala njalo la endlini. Ngicela ubuyisele lo muntu kubo, ngicela umbuyisele Buhle. Ngicela ubuyisele lo mntwana kubo. Kuzongena amaphoyisa manje athi sitshontsha abantwana babelungu edrobheni. Hey wena go home, go home, go home, go home. Woza la wena. Usungilethela abantwana babelungu manje la ekhaya. Wenzeni kwakini? Funani? Shayelani? Wenzeni kwakini? Shayelani? Wenzeni kwakini? Wenzeni kwakini? Thatha imali yeshoni yami. Thatha imali yeshoni yami. Thatha imali yeshoni yami. Phinde ngibone futhi. Bulala sayo. Morning. Morning. How are you, leaders? Fine. So, nina lapho ngicela nikhiphe lezi gcobo ne. Khiphani igcobo. Nami umeme khiphani igcobo. Asithabe la, khiphani lezi gcobo nina. Okay, guys, ne? Ningidisappointile ne. I am so disappointed ne. You all failed my test. Into simple kanje. Njengoba nifeyila i-test yami ngifuna ukuthi senzeni ama-corrections ne, and then ningimamelisise because we are going to repeat this test again ne? So now we are going to solve for an x. I want one of you to come and solve this x for me. No. Otherwise I will solve you guys. I'm so disappointed and I'm so cross ne. Wena ngithe ugundele chicken style yakho kusasa ngizoyikhipha ngiyakutshela isolvele wena sithando sami. Please. Okay, ngicela ukuthi bacele uNtombi please. Inwele zakhe zinjani? Uright naye ngizokugunda le chicken hairstyle yakhe le. Okay, basolvele isithando sami. Guys. Make ngibone. Ungenile kanje. Uright ngoba uzokusolvela le. Minus x, something is wrong. Kuhle, what is going on with you, my baby? You don't listen, and you are the one who failed my test. What is going on with you, Buhle? Ngandinwe. Ngadinga umdine wena. I don't care about your test. Anginandaba. All I care about is these poems, ma'am. Awazi ukuthi zingenze ngifile kanjani, and you won't get that. You won't, ma'am. So please. Buhle, he left me without saying goodbye. I didn't mind because my feelings were still there for him. He broke my heart and destroyed my feelings. Buhle! Guys, mara ngiyazine vele siya-accept ukuthi uThulani uhambile ne, kodwa uhambile asifundisile angithi, and eshilo noma ngahamba noma ngafa nje okusalayo thina soyenzani, soqhubeka ngokujiva angithi manje singapheli umoya ma guys, asisukumeni. Wena right wena, yazini bafethu, le ndaba sezoshintsha manje, sekuphethe mina manje. Thulani uhambile, asi-organizeni sizofundisa i-dance. Ini? Ngisho kanje. Phethe wena la. Phethe mina la. Anave mina ngize ngiyimele la. Ngiyazi ukuthi lapho khona wena nje yonke into iyabheda nje. Man. Mina bafethu la aneve nje ngikwazi ukuhlala la, ngiyahamba mina. Man, ima wena Unganingi nje ungibambe Sipho, uyazwa ngisiyona kini mina. Man. Sis. Hey. Manje Buhle. Buhle. Cha lo asincengi lo. Phethe mina. Ekuse. Ngithe angithi uzongifundisa i-dance. Thatha nama position. Seni bafethu. Sure. Manje ngoma sike kanje screen. Ya nje kanjani. Igqoko awungawari ngaso. Athi uthi hlengene nekuso. Alishiya imizi yabo esuka yemlane esuka emlandela esuka emlandela amishiya imizi yabo besuka bemlandela besuka bemlandela besuka bemlandela bamshiya imizi yabo besuka bemlandela. Hey Jaya. Hey. Shuthi manje ngithole ibhelasi ne-ID la. Yes, ayi lento asiyibuyisele nka. Ayinasizo. Sibusele ini? Asiyibuyisele. Sethi imali le yini manje? Soyenza lento. Sithengisele umajini. Eh? Sithengisele umajini. Othi bazoyenza lento njani? Bazoyenza lento. Yemfethu. Mfethu asibuyisele lento, i-future yomunye umjita lento ka. Wena wazini nge-future yomunye Mfethu kade mfethu sithesha mfethu. Yabona kade mfethu saqala ukusipana sonke. Asikaze sisukela nini sicova lezi zinto. Eh baba. Sukela nini sicova lezi zinto njalo. Omajiba ayithathe le lento. Bazoyenzani mfethu? Sofuna sibheme ngani Eh ka? mfethu lo mjita uhola ngayo lento mfethu uzodakwa elahle viye bese siyamthola viye. Yazini mfethu ngozongijwayela. Hayi enkawu ayisebenzi lento asibuyisele le right enkawu. Lithi ibhelasi. Asibuyisele le Soka right. lithi ibhelasi. Yazi ukuthini? Ucova ibhelasi. Phuma na into yakho kanjena. Ah yazini. Ah fuck man. Thulani. Mama. Thulani. Mama. Thulani ubuhle ngicela uvuke tu. Ke wena. Ufunani la? Thulani ngokutholulele lana. Hayi man. Buya Ngiye esikoleni. esikolweni. Yeah. Manje ungahambi. Hawu angithi ngikubone bengenje ngikushiye la ulele. Suka ngikutshelile buhle ukuthi uhlukane nami phansi. Angithi mina ngiyofuna ama piece job. Ama-piece job Thulani ulele la phansi. Hayi man, hamba esikolweni man. Okay Thulani before ngihamba ke nasi isikhaftini ngizokubona uma ngibuya esikoleni. Isikhaftini. Yana. Buhle isikhaftini. Buhle angifuni isikhaftini sakho yezwa. Akususisi wami, akusumama wami, akusinex yami kanti ufunani kimi? Eh? Ufunani kimi? Angingakutshela ukuthi uhlukane nami phansi. Ngithe nirihese lapha khona nizothola ama-piece job angithi. Khona nizoyenza amanye ama-performance. Hayi man. Kumele ngiyofuna umsebenzi nje yabona ngale ID. Kuhle ID yami. Kuhle ifoni yami. Kuhle. Hawu. Siphi izinto zami Buhle? Thulani ulahle ifoni ne-ID. Akusindaba zakho lezi. Hamba esikolweni man. Hamba esikolweni man. Zinhle, I'm sorry about yesterday. The way my mom shouted you. I know sometimes my mom is a bit rough, you know. I know that. I understand that. Buhle, I can't do this anymore. My pants is too tight on me. Then stretch a little bit. It's gonna be easy this time. I'm afraid today can't come to my house. Still, my mom's gonna do the same thing that she did. So, like, I hope you understand. I understand. It's fine. Okay, let me go. Emani wenzani wena? Wenzani? Khambani man. Yini inkinga yakho wena? Yini inkinga? Hello, hello. Unjani? Ya, ntwana yami. Awu yes boy, yes boy. Ah, ngenza umsebenzi nje okunjalo. Uya. Awusayindawo. Sala nami. Ngimfonele mama wakho ngimtshele ukuthi unami. Top down! Hey, baba, What the hell do you think you're doing? I asked you a question. I was just trying to help out. Listen. Don't touch me. I'm sorry. Hey, listen. No, ish mfethu, insiza yami. Insiza yakho. Ish. Ebani ngiyofayisa mathini manje. Uyafana ndoda. Ah, yeah. Uyafana manje. Liz. Come, let's go. No, leave me. Why not? What if you're one of them? Seriously, why would you think of such? I mean, I'm the one of the most sweetest girl you could find on earth. Who knows? I don't know. Ah, seriously, let's just go. By the way, my name is Lizzie. And I'm Buhle. Well, you know what? I have to go home and drop my bag off because I have to go to the park. Would you mind coming with? No, I can't. Please, just come with. My mom. Come on, it's not a big deal. No, you don't know my mom. She's this hardcore woman. I don't understand why. So I can't go with you. Please, just do me this one favor and come along. Okay. So, who are you going to look for by the park? Don't worry, you'll just see when we get there. Okay. Yeah. Hello? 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 Lizzie. What? Who's this guy that you're looking for? I mean, it's just some guy. What? Hello? Hello? Lizzie, I'm starting to not trust you now. Oh, wait, it's just some guy. I don't really know him. What guy? Hello? You should tell me what kind of guy is this. Well, I don't know, but it's just a guy. It's just a guy. Hello? You know what? Just to make this simple, can you please go to... Hello? Lizzie, what? Call the guy. He doesn't have a phone. Then go to his home. This is his home. You brought me tough, yo. Whatever he said, but still. Shut up! Hello? Hello? Oh, uyaphi wena? Uyaphi? Ulalephi? Khabo Liz. Khabo Liz. Ulalephi? Mama labolisa. Usuyajola wena? Cha. Usuyajola? Sowumfazi wena ne? Ulele? Ubuyaphi? Ulele? Mama mina sengikhathele lento yakho. Dala mama ungithethisa ungishaya. Yazi ne mama mina ngikhathele ngcono ngibuyele la kade ngilele khona. Uthini Buhle? Ye wena, yey yey. Kuqhakala ingqondo inqamula umqakala, kunzima lapha eGoli ngenkathi ngifuna imali. Kuzukuqhakala ingqondo inqamula umqakala, ngidla amathambo engqondo ngenkathi ngifuna imali. Kuzukuqhakala ingqondo inqamula umqakala, we are passengers in Jozi life, sonke sifuna imali. Kuzukuqhakala ingqondo inqamula umqakala, ngishaba amabone ngihasila hasila ingakalali. Sesifanela i-pick it up, we working for the government. Stop amabhodlela, comma box, comma etc, all that we can sell. Easy money mentally, scrap yarding ensimbi bathi sikhanda cash. Court of poverty was never guilty, that's why ngiphanda le mali. Street of Jozi up and down, the left and right, the competition yesinkwa. I'm the breadwinner, I hustle until hours of day and night. Fike endlini I switch off the candle bese ngicabanga for kusasa. Hustle every day with no qualifications, i-CV life inzima. Ingakho ingqondo icabanga amehla aqalaza aqalazela ingece money as it cycles in life. Kuqhakala ingqondo inqamula umqakala, kunzima lapha eGoli ngenkathi ngifuna imali. Kuzukuqhakala ingqondo inqamula umqakala, ngidla amathambo engqondo ngenkathi ngifuna imali. Oh. Nkulunkulu wami, esiyobonileyo Baba Somandla, ngicela ungiphe amandla Baba, ngikhona ukukhuluma nalo mntwana, ngimchazele ukuthi kwenzakalani phakathi kwami nobabakhe. Nkulunkulu, ngicela ungiphe amandla nesibindi mesiyolungileyo, ngiyazi uzongiholela endleleni zami. Sekuwe nje kuphela ithemba lami Mesiya, ngoba ngazi ngonene emhlabeni. Jehova, ngicela ukuthi uzobe nami ngaso sonke isikhathi, ngoba ngazi ukuthi ngingenwe yini Baba. Ngicela ukukhipha le ntukuthelo phakathi kwami Baba, ungiphe amandla Baba nesibindi Baba Mesiya olungileyo. Ngiyazi Baba ukuthi ngithembe wena Baba, uwe Baba ozongivulela zonke iy'ndlela zami. Ubumnyama Baba ungise endleleni ekhanyayo Baba Mesiya olungileyo Baba. Ngiyacela Simakade ube nami Baba, ngoba Baba ngazi ukuthi Baba mina ngenzeni Baba. Ngiyacela Simakade uzube nami Baba, ngiyacela Baba, ngiyacela Nkulunkulu wami, naye uBuhle la ekhona Nkulunkulu wami Baba, umvule inhliziyo Nkulunkulu wami, angingamukele Baba. Ngiyacela Nkulunkulu wami Mesiya olungileyo Baba Jehova, uzube naye ngaso sonke isikhathi Nkulunkulu wami, kule indlela azihambayo Baba. Mangabe usebumnyameni Nkulunkulu wami, ngicela umkhanyisele Baba Nkulunkulu wami, ngoba unguye kuphela umntana Nkulunkulu wami, ithemba lami Baba, ngithembele kuye Baba Simakade, uzube nathi ngaso sonke isikhathi kuze kube phakade. Amen. Hey, Buhle, why are you back so quick? Lizzie, I had a fight with my mom. You know, sometimes I think that my mom doesn't love me the way a mom should love her own child. Oh, so is this your real mother or your stepmother? That's the sad part. She's my biological mom. So you don't live with your dad? That's the problem. She doesn't want to tell me the truth about my father. Okay, Buhle, I don't want to know much about your life. So I'm on my way looking for that guy that I was looking for the other day. So, yeah. Thulani! Do you guys know each other? Yes, he's my... Never mind. Ngizohlala nawe Thulani. Uzohlala nami? Iyona. Uyahlanya Buhle. Esikolweni ke? Angisafuni ukufunda mina. He. Lengane. Usangene vele la ekhanda noma? Ya, ngisangene. Usangene? Ubonisa ukuhlanya kwami. Yazi uyahlanya wena. Buhle, ingane zesikole phela lezi. Yazi Thulani, uma ufuna ngibuyele lapha esikoleni ngicela ulungisele incwadi uzibeke the way bezingakhona kodwa if awufuna, if awukwazi nami angenze ngiye esikoleni. Hey, hayi uyahlanya impela nje, hayi ngiyakubona. Hlala phansi ke. Angithi uzohlala nami. Mi. Yazi uma wakho makangangena la. Uzokufuna nje njenge-tracker. Unandaba nomama. Uyahlanya impela. Yazi ufike ngesikhathi ngithi ngisengizolala nje. La ekhaya siqamela lokho. Owami lo. Lo wakho. Masla. Usingcolile lezi zinto lezi. Angithi uthe uzohlala la. Pho mina ngenzeni? Impilo yami isestradini. Kwenzeka kaso estradini. It's not clean. Akusama greener pastures phela la. Hayi mina ngizolala la esitulweni. Hayi suka. Bona kusasa. Yeah. Sanibonani. Where is Buhle? Zinhle. Where is Buhle? Okokuqala wangixosha. Manje ufuna ukuthi ngikusize. Hawu Zinhle. Ngiyaxolisa ukukuphatha kabi. Ngangingazi ukuthi uzophatheka kabi ngane yami. Ngicela ungisize nje ngithole uBuhle, ngiyakucela mntwanami. Ngiyamazi ukuthi ukuphi mara ngeke ngikukhombise. Ngiyaxolisa, ngicela ungisize tusisi. Uyongitshengisa uBuhle ukuthi ukuphi. Ngiyacela tu my angel, ngiyacela tusisi, ngiyacela mntanami. Ngicela ungikhombise uBuhle ukuthi ukuphi tusisi. Ya, into engiyiherezile le. Ngithole ihafu yesinkwa nje notamatisi. Nawe uyazibonela. Yo, and bengilambile. Ulambile nakho kwakho. Okay. Hey Thulani, ngathi La itamatisi. ubolile nje. Uthi lo tamatisi ubolile. Angithi uthe ufuna ukuhlala nami la estradini. Angithi oyeka isikole. Maseqedile uzongitshela ukuthi lo tamatisi ubolile. Mina ngifuni ngizodla isinkwa. Iyi impilo yasestradini phela le. Ah yes sis. No. Yeah. Yazi umuhle noma uyisibotho njengami. Hayi suka makoti. Ngingaqedi isinkwa phela. Hawu. Kuyasisa. Baba uhle nangu ukudla. Hawu. Hawu ungaze ungishiye ekhaya ngingedwa Buhle isikhathi eside kangaka. Ubanike manje lona Buhle. Mama, uthi ngokushiya ekhaya. Bengingahlala kanjani ekhaya la bengihlukunyezwa khona mama? Lana mama ngizizwa ngisekhaya. Ngizizwa ngingcono. And by the way, mama ngithi uhlulekile ukunginakekela. Nangu umuntu bekanginakekela, bekangiphatha kahle. Ngicela mntanami, ngicela mntanami ungixolele, ungixolele mntanami. Ungixolele mntanami. Mama ufuna ngikuxolele mina. Xolele sisi. Kade bewungayiboni lezi zinto bewungenza zona. Ngicela ungixolele mntanami. Ubabakho. Mama kunzima. Ubabakho sisi. Ubabakho sisi. Wangishiya. Ngikhulelwe wena sisi. Eyekho into engizoyenza sisi. Wayengihlukumeza. Engishaya. Engibiza ngazo zonke iy'nhlamba. Ethi ngilala nabangani bakhe. Cela ungixolele mntanami ngakho konke engikwenzile kuwe sisi. Ngangaba umama oqotho. Mama kodwa waye ungangitshelanga sonke lesikhathi. Ngixolele mntanami. Cela ungixolele kuko konke engikwenzile sisi. Cela sami sokuxola sami sekhaya. Cela ungixolele mntanami. I'm going back home. Goodbye tonight. Kelong ithanda ngay Kelong ihlonipha Kelong ibuka ngay Keluhlalo khona Kelong ithanda ngay Kelong ihlonipha Bathungidlisile Bathi korobe Uma kuyintando Anginavalo Yebo ngiyavuma Ikini lentando Uma kuyintando Anginavalo Yebo ngiyavuma Ikini lentando Kelong ithanda ngay Kelong ihlonipha Kelong ibuka ngay Keluhlalo khona Kelong ithanda ngay Kelong ihlonipha.